bajole by1000 kahle kahle yabo hayi ngoba lokhu bafo kwabanjalo uyosebenza kanjalo uyosebenza kanjalo yaqinisa ehlankeni imali yakhe ukuthi akwazi ukuthi oqala ubhunga phela uqala ushaya imali enazi phela washayela enazi yakhe kamnandi wayiphasa sajabula nayo sho bapha ukuthi yeza ke card manje hayi ngoba lokhu kuhamba isikhathi wayithola i% wakhe yabo wahamba isikhathi ubafo hawu sihlanganisele yami wesethulile yakhe sahlakanisele yami yabo mhlawumbe kwaba isikhathi esingangesonto noma inyanga futhi ngathi ngaba isonto futhi yabo sihlanganisele yami ke manje emva kwalokho ngithi ngiyabona ubaba akasafika emsebenzini kuphele isonto kuphele 2 weeks kuphela 3 weeks sekuze kwaphela 2 months yabo akasekho la ekhaya washa asasebenzi nami la ekhaya washa yabo ngize ngoba manje nje ngize ngifika nanje ngicela nina futhi ukuthi ningisize yabo la niphanda khona namfethu ngicela mhlambe usi highlightele ukuthi usitshele ukuthi mhlambe nenza malini ukuze nikwazi ukuthi nikhiphe labo 100 ngosuku depende ukuthi mhlawumbe iweda kodwa ngoba kujwayele mhlawumbe ujwayele ukuthi ube right nje bebe linetha kodwa sisebenzi ngoba manje siwasha imoto yabo so manje yabo uma ngisebenzile mina ngiyakwazi ukuthi mhlawumbe usuku ngiwashe 6 yabo yena uno 6 wakhe nje awasha every day vele yabo oqondile yabo so imoto siwasha 120 yabo iyodwa nje imoto yenza mhlawumbe ukuthi ulo driver lo ungafuni ukuthi imoto yakhe sithasha mhlawumbe sinezelo 80 rand semsamo uthi qeda washa imoto yakho ubuze 80 rand wakho semsamo le mali vele nithola maqeda washa imoto yabo so manje ubafo yena mase sihlane imali yakho ntambama ubona ku 600 thatha 600 u200 lo sethatha lo mali sayiqhipha yabo le nto le kanjalo wena bafo manje ubafo uyangixaka mina manje bese lokho ephiya kanje yabo la nawu 10 nake ncama yabona khona ngizodlula baba manje kuleko point wena driver manje ngenxa kabayala umfethu lo yabo yithi ukusuku zami my brother uyazi nawo ukuthi isibhizi kwaphela ngemane lehlamaza abantu lapha emakhwapheni yabo kodwa manje uzonje manje imali yami lapho ethu awuyazi le nto futhi wena awazi ukuthi emsebenzini lo 2 months ungayi akwazi nje umsebenzi ngiyachazela nje bafuthi mina ngivuka early ekseni ngiyasebenza nginaso isikhathi sokupaka irent nje mina imake mfethu ngicela kancane nje sicela simuphe ithuba mfethu wena uze ungamsiza umfethu ukuthi enze ilicense yakhe ngoba wakusiza wena njengoba namhlanje nje usukwazi ukuthi nawe udrive nawe itaxi yabo and kumele nawe wenze iqiniso njengoba umfethu akwenzela iqiniso makuwukuthi ke uyabona ukuthi mhlambe awusenayo imali noma awusakwazi ukuthi umfethu mhlambe umsize ngalokho umsize mbuyiseleke imali yena ayeyifaka kuwena yazi kodwa yini inkinga bafomela bengisazofika kona ngichazele isimo ukuthi phela 2 months bafu uzocha usahlelo kuchaza into eyiwani nje bethu wazi kahle ukuthi nami le nto ngidinga nje esimanje nawe uyidinga ngayo ngiyakwazi lo ungathubana phela ukuthi nawe umuntu unenkinga bafo kodwa leyo yenza amanje bethu unenkinga bethu umanje futhi wena ngibedela usawethe esilondini unenkinga uzofaka futhi inkinga zakhe engaka yabo ukuthi mina ngenze njani my brother angeke ngizwe ngaweke wena ke drive taxi driver angeke ngizwe awukuchazeke bafu ukuthi le nto yenzayo yenziswa yini njengoba ngichaza nje futhi ukuthi nami kuwumuntu unenkinga akwazi ukuthi usenze inkinga zakho angeke phela my brother kungabe mina ukhulumela into engifuna ukizwa yabo mina ngifuna ukwazi ukuthi my brother ngoba zinje manje ngidale kanjani pho manje ubungamfonela ngiyamfonela ngiziphi yabo le nto le emva kwalokho nje mengikhulume naye athi hayi bafiwa na story yabo akhuluma isitambu futhi njengamanje mina ihlezi ngisebenza nje ifoni yami ngiyayicima ucima ifoni ngiyaphazamisa hayi basebona manje ukuthi ngaphela into esho mfethu nokhulumela into engeke awuzikhuluma into engeke mina into engihlezi ngiyenza mina kwenzani usukusebenza lasebusuku awulali akona amateksi asebenza ebusuku lalela mfethu ngeke usebenze 24/7 nawe phela umuntu uyadinga ukuphumula ya ngiyakuzwa lokho wena usuqasha ngesithupha nje simali yami uzokunika nini kanjani angicashe ngesithupha ngichazele iCovid mfethu ngitshele ngoba ama-Covid lawo driver ubuka nje ukuthi unomqondo wasetaxi nabo ongitshela ndaba ngama-Covid ngisho iCovid ini mfethu singashizile sisuke kudala kanje yezwa mfethu kodwa nawe mfethu ngikwenzele izinto eziserious kanje mfethu ngiyigentleman umfowethu wena mfethu yabo sibamba nawe ibhakede bethe lilodwa mfethu yabo sidla nawe bethi take away ka20 rand sobabili yabo kodwa wena namhlanje mfethu uzongitshela into ongitshela ngitshela ukuthi wena mfethu imali kanjani nenkinga wena uDecember uzongitshela ngezingane zakho yabo naphethu uDecember nami ngifuna ukuba right yabo umuntu akuxosha ungenalutho wena fakoni ugqoki andempobokile ukuthatha wahamba ukufundisa ukuphanda wakusho ama-Soviet umalume yabo kodwa manje icile awenze iqiniso ungalibele usijwayela kabi ulibele usitshela izitori and futhi nalezi zitori azikho ayizwakali ayikho nje ekhuluma yabo uyahlafuna nje ngiyofuna amazi umlomo kuphela wena mfethu kodwa uningi
izinto bezingibambile ezenza ukuthi kulo 2 months igcine ngamboni ngalo. Cause njengoba bengichaza ukuthi ngiyingane yabo hayi nakhona ukuthi ingane iyodwa ziningi nazo. So nje kumele ngikhiphe imali endaweni ihlohlweni because lengane sinamama abahlukene. Imali manje lelo sekuwusizi kamfowethu. Sekumele mfowethu understand. Kanti wenzani wena kanti uma usebenza usuke wenzani? Sebenza makinati. Hayi impeleni angisebenza makinati. Pho manje ukukhipha 100 rand ngosuku unika umfowethu. Ngiyasho nje ukuthi ngisuke ngondla ingane zami. Ubafo ngiyamchazela ukuthi ngizombona mase. Lalela baba. Wena bethi utshela into ngathi mina oqala ngiyazi ngamateksi mfethu. Uyazi ngakuthi ngiyazi ngamatekisi. Ayikho into engingayazi bethu ngiyazi udrive ukuthi wenza kanjani, ngiyazi ukuthi usicapha wenza kanjani, ngiyazi ukuthi ukhawashu kanjani. Yabo so ngiyazi ngakuthi bethu unakho ukuthi ushayisa ukuthi every day. Yabona. Ngeke ngwatshoji imali yakho. Ngeke ngwatshoji imali yakho 300 sabasi. Yabo. Ngeke ngwatshoji imali yakho. Ngiyakutshela futhi. Yabo. Awala ngathi ukhuluma into ongayazi. Yabo ngiyazi into engikhuluma ngayo. Yabo. Ngitshela kanjani ukuthi ngiyazi yonke leyo ngoba mina bethu mina nawe siyayazi ukuthi sikhuluma ngaso babili. Yabo uyazi nawe bethu ukuthi mo drive uyakwazi ukuthatha no 300 ukuthi udoje kahle uyothi 500 yabo uma usibhedile ungayibona imali bafo imali bethu wayibona ngichazelisa sonke lesikhathi leso lapho angizivele ngisifuna ukufika kwena nento eqondile ngathi umsebenzi oshesha kwathi ama ukuthi angifuni ukuhamba sokutholakala umunye driver ozothatha abantu mana wathi ngiyavuma bethu wathola umsebenzi sonke lesikhathi wena ngibuza wena waye wangijela namhlanje iphone ngifika la ekhaya yabo awuyile Spanini ngitshela ukuthi ngizokhokhela nini imali yami kanjani yonke engifunayo mina leyo kuphela ke ngoba manje bethi ngiyabona awufuna unginikeza imali yami ngitshela unginikeza nini kanjani lento ama ukuthi sengiyikhave nezokubona manje mina ngidukhave inkinga zakho ungazosijwayela kabi ke amanga futhi la wakhulumayo umuntu kahleni phela kufanele nokuthi wena usuyala yabo phela masilibeka nawe ubeka usuya kahle usuyaspace wena nje bethu nazi mina ngikuwena bethi abe ngiyayithoba nje bethi uyangichazela kahle bethu nami ukuze nami ngihle izokwenza kanjani uchaphela bethu awuzwe manje awuzwe lo bethu lo uyachaphela hayi kanjani bethu ngifuna imali yami ngichaphela kanjani ngifuna imali yami angichazele leyo bethi mina saxela lento yenza lapha ezi muhlula yena ufika wedwa ukhulume nami lalela bethu sathi ngitshela phela kade lokutshela bethu ngizoqasha nesithupha bethu wena ngitshele bethi le nkinga engibhekene nayo bethi ngizoyisolva kanjani finish isiphume kuwena sambeni yabo mase ngiyaphuma aphethe amakhamera wafunda endlini kini eqondile ngitshele ukuthi kanjani mase ngaphuma namakhamera bethu ngihambe namakhamera mayisa amakhamera ngitshele phela ukuthi wena imali yami angithi ngiyasho nje ukuthi ngizokubona mase ngi-right nini uhlezi right bethu uhlezi right usebenza ngetext yabo baba asingadingi sijwayelane manje lento soyenza ke manje ukusijwayela kabi you understand lalela la bekumngani wakho lo yezwa mfethu benihle place siwa nawe mfethu sihlanise bethu yini esikwenza ukuthi angabe saba umngani wakho yazi usho kahle mfethu umngani wakho manje ngawuthi impilo iyaqhubeka bafuna yawazi lo ayiqhubeke ngiyabona phela yaqhubeka awu mina ngazikhontea kwaqhubeka so bafo ngiyathemba uyabona na ukuthi ukhawashe drive akuyona into futhi abayahlangana yibona lonto baba kanjani ngoba manje mina ukukhawasha kwasha lawo nini wenza ukuthi ukhawashe umngane no drive mina ngina ukudrive ibaphethu uqonda ukuthini kahle kahle amanye amazwi ngisho ukuthi bafo futhi abeyakahle mina angazi ukuthi indaba emoshe isikhathi sakho hayi bobethu ayibona ukujita ebethu yena ntongitshela ukuthi imali yami ngiyothola kanjani usho wangu kufanele kuphindele hayibo angiphindele ngifuna bese amadleke besavulekile ngizwa kahle bese wemfethu wena kahle njengoba sihleli la sikhuluma lento wena kahle ngamanye amazwi balihleli la umoshe isikhathi sakho into akavele kuthini shuthi imali yakhe ngeke ngiyangithole usho lo ukuthi ngini angazi kodwa mase ngi-right Masu right ebethu ngeke mina bese yabona manje ebethu angisayini njalo bethi bengithi nami ngihlisa umoya bethu ngikhuluma nawe kahle kanti manje musu ngitshela futhi indaba ukuthi lento engenza la ngimosha isikhathi futhi ngimoshela ubhuti isikhathi mina hayibo mfethu futhi mina ngahlala mina bethu ngiyatshela uza wenzani eba wenzani unayo imali kamfethu nike phela imali yakhe acha bona msindela ukuthi la kugcina khona abantu la ayusho kahle baba uyobona phela uyazi ayipheli baba imali yakhe ngokwazi angithi kahle imali yakhe ayikho imali yakhe njengoba ekubambele lezi zinto uzothi mase ubuyisa imali yakhe uzobe usuthola izinto zakho
Futhi ngiyakutshela ngapromote mhlawumbe bese yaqhubeka wenza lento owenzayo ubungakutshela uzoyisola Uzohleleka-ke. awuyisola ma brother Hayi, lapho bana bona usebenza Usathatha ngoba usebenza ematekisini. usatubula wena manje